Umhlaziyi kaMaskandi uMvelase ukhale kakhulu ngomsebenzi wemfezi ka-2023 uthi impela hhayi izinga selehle kakhulu impela-ke manje ubuvukane ngathi sebumhlasele. UMfokaMthembu ubalile umsebenzi wemfezi omuhle waphambilini wawuqhathanisa nalo wamanje. Ilapho-ke akhale khona wabona ukuthi impela izinga lemfezi lehlile kanti futhi nesigqi sale albhamu siyafana, ingoma ayifana zonke lezi ey'khona zincane ey'hlukile yilezi ayishaya khona nabantu. Ukuthi Imfezemnyama iwumuntu nje engicabanga ukuthi iqale kahle. Kodwa njengamanje la esikhona lento esiyenza njengamanje akuseyiyo, ayisamukelekile esigabeni somuntu onegama njengayo. Ngizokwenza nje isibonelo. Imfezemnyama ifike kwiNdiya kuShilisi neNdiya. Ibicula nje iy'ngoma ezahlukahlukene futhi ey'jabulisa nje abantu abathanda ukuba baningi. Kuthe makuhamba isikhathi wazakhela emva kwengxabano yakhe noShilisi. Kwake ngithi nje emva kokuhlukana kweqembu labo noShilisi noma emva kokuhlakazeka, uyiqalela iqembu lakho eliyimfezemnyama waphinda futhi wazoqala namabunjwa. Ekhipha mfethu ama-albums ashisayo Imfezemnyama, ikhanda iy'hloko ngey'moto, elandeleka amabunjwa ukuthi nje hhayi iy'hloko zo-GTI, BM, lonke uhlobo lwemoto belufika uMfezemnyama becula ngalo-ke. Kumnandi yonke into mfethu ewuqopha umlando. Ngiyakhumbula nje 2013 mangaphosisi la wahlula khona uMtshengiseni kwilokhuza umculo wokuqala nqa wahlula uMtshengiseni kulabaculi laba bakulesi sizukulwane owavotelwa wawina ngaphezu kwaMtshengiseni. Umfezemnyama mfethu eza kahle ecula iy'ngoma ezahlukahlukene ey'thanda ukwehlukahlukana, ezimnandi ngendlela ezahlukahlukene futhi ey'sweet abantu abaningi ngokwehlukahlukana kwabo. Njengamanje Imfezemnyama icula ingoma mfethu kulezi ingoma zonke, ingoma ethi eno-beat ohlukile nethanda ukushaya ngesigqi esithanda ukwehluka ile khona afeaturishe khona into encane. Lezi ezinye zonke ziyinto eyi-one. Kungani ukhipha iy'ngoma eziwu-12 inqwaba yengoma ukhipha iy'ngoma ey'fanayo? Kungani uvele ungazenzi isamari ngoba lezi ngoma uyayithanda ukhiphe lezo eziwu-2-ke ukhanda iy'ngoma ey'shisayo eziwu-2 mase u-eda ngalezo ukufeaturisha abanye abantu ngoba kukhomba ukuthi uma efeaturisha umuntu uyakhona ukuthi ashintshe isigqi.